Imvula enamandla ehlasele eKapa izinsuku ezimbili zilandelana ishiye imigwaqo eminingi, izindlu nemijondolo kugcwele amanzi. Bahlali basemijondolo kuleli idolobha lemvula enamandla ilethu usizo lodwa. Lapha emijondolo yase COVID-19 izindlu nezimonto konke kugcwele emanzini. Is really bad on our side because all the water is inside. Our clothes are wet, the couches and stuff and furniture, everything is not okay. It's in a mess. Abaholi bomphakathi sebenxusa amabandla izinhlangano ezizimele kanye neziphathimandla ukuthi basize imindeni ekhahlamezekile. People need a place to stay now. We have tried to speak with the pastors. We are going to use the churches, but some of the people they don't want to be far away from their houses now because almost people can take their things inside. So yeah, we are trying to get even a tent or something can help them. Idolobha lithi imijondolo eDelft, eKapa, eCrossroads naseKugcwele iphakathi kwale ethintekile. Sekujutshwa amathimba abhekelela ingqalasizinda emigwaqo ukuhlinzeka ngosizo kubika ukucisha kogesi ngenxa yesimo sezulu ngisho naseRavensmith. Mean to be out of electricity and it's cold, your home is wet, there's a lot of water in your home and it's making you sad. You start getting fed up. Izikole eziningi ezindaweni ezihlanganisa iPhilip, iMakhasa neKapa azikwazanga ukusebenza ngokujwayelekile. Iziphathimandla zomgwaqo zithi kube kuyizingozi ezimbalwa kanti kuze kube manje akekho oshonile. Izangoma zezulu iSouth African Weather Service zithi isimo sezulu esingesihle sizoqhubeka.